Ninabo qasala kaWasa ingoma esengwaliviyo iza inhlonhlo ingoma ethandwa zibawo siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze libumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa nazi eyihamba phambili kusihlwa nje. Uhulumeni waKwaZulu-Natal uthi bonke abagibela bebevalelwe yiqhwa emgwaqweni we-N3 kusukela ngoLwesihlanu sebehlengiwe kushona umuntu oyedwa ngenxa yokungenwa amakhaza. For African countries, the summit must focus on global action in support of the continent's development agenda, Agenda 2063. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa nethimba lakhe likahulumeni sebethelekile eNew York kwelasemelika ngaphambi kwengqungquthela enkulukazi yenhlangano yezizwe osekungeyama-79. Uhulumeni wesifundazwe kwaZulu-Natal uthi bonke abantu abebevaleleke emgwaqeni uthela wayeka u-N3 kusukela ngoLwesihlanu sebedakuliwe kuphangala lo wesifazana oyedwa ngenxa yokuqhuqhwa amakhaza. Isimo sezulu esingesihle siholele ekukhithikeni kweqhwa emgwaqeni uthela wayeka u-N3 wase uyavalwa lo mgwaqo nakuba ingxenye lo mgwaqo sivuliweke kodwa imoto eyishiwe abanikazi bazo kanye namaloli kubanga isiminyaminya Van Rieman's Pass phakathi kwesifundazwe iKwaZulu-Natal kanye neFree State. Sizobuye sibuyele kulolu daba mbukeli. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa nethimba lakhe likahulumeni sebethelekile eNew York phesheya kuyilwandle ngaphambi kwengqungquthela enkulukazi yenhlangano yezizwe osekungeyama-79. Wonke amalungu enhlangano yezizwe namhlanje anenguyazana lapho ebhunga khona ngamaphuzu athinta ezamazwe omhlaba. Kulo mhlangano oqhubeka ekomkhululi inhlangano yezizwe onke amazwe angamalungu e-United Nations enze izibophezelo eziphathelene nomhlahlandlela amaqondana nezinhlelo okuhloswe ngazo ukwenza uguquko ngekusasa lamazwe omhlaba. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubalule ukuthi amazwe amaningi eAfrika asakhungethwe isimo sendlala, ukwentuleka kwemisebenzi kanjalo nokuguquguquka kwesimo sezulu okushaya kuzwele kakhulu eAfrika. For African countries, the summit must focus on global action in support of the continent's development agenda, Agenda 2063. To be meaningful, this summit of the future should reinforce the work towards ending poverty and realizing the fundamental right of development. Maqondana nesigungu esibhekele ukuphepha inhlanganweni yezizwe, umengameli Ramaphosa ulibekelwa sobala uhlangothi lweNingizimu Afrika ngokuthi imi kuphi nokuthi izizwa kanjani ngokwabela kwengcusana yamazwe amandla ukulawula ezindabeni eziphathelene nezimpi esibhekele nenqwaba yamazwe emhlabeni. uRamaphosa ukholelwa ukuthi kunesidingo sokwenziwa kweinguquko kulomkhandlu wezokuphepha. It is an opportunity also to make good on the promises to reform the global governance architecture, including the international finance institutions and the United Nations Security Council, placing the fate of the world's security in the hands of a select few when it is the vast majority of the peoples of the world who bear the brunt of the various threats is unjust, unfair and unsustainable. Lo mhlangano okulindeleke ukuthi uphothule kusasa wendlalela ukuqala kwengqungquthela enkulu yeminyaka yonke yenhlangano yezizwe ezoqala ngoLwesibili. iSouth African Communist Party khala ngokungameleki kahle kuyisebenza emkhakheni ehlukene yezamandla. Lokhu kuveza osukwini lokugcina lomhlangano wobuholi bayo iWorking Class Leadership School obuhlelwe iChris Hani Institute eGoli. Kulo mhlangano odonse insuku ezintathu kudingidwe izinto ezehlukene nokufaka phakathi uhulumeni wobumbano obusayo njengamanje la eNingizimu Afrika iGNU. More poverty in our society, more inequality growing in our society, yet the revolutionary forces are in political office, because not yet political power, because when you have political power is when true power has been transferred from one class to the other. It hasn't happened. That's why we need a deeper reflection, which is what the school was trying to do. We have concluded the 4 alliance partners, ANC, COSATU, SSC, Bisanco. We concluded the reconfiguration of the alliance in 2019. What was expected for the ANC was to take it to their NGC. Now, this school have discussed that matter and analyzed and say,
What we are taking to the political council or to the Alliance Summit is for the ANC and ourselves to discuss the implementation of the Reconfiguration Alliance. Working class are under severe pressure. The challenge of a growing economy, of industrialization, those are all common things that we have in the ANC manifesto, and in fact it's an alliance manifesto to be able to take forward. So the political school looked at those issues about what exactly are the 2024 moment. Inhlangano Ahmed Kathrada ibibambe inkonzo yokukhumbula ungqongqoshe ongasekho emhlabeni uPravin Gordhan. uGordhan udlule emhlabeni mhla zi-13 kwephezulu kanti ubekwendaweni yakhe yokugcina ngolwesine olwedlule eThekwini KwaZulu-Natal. Parents teach you everything except how to survive without them. That is particularly fitting for me at this moment in time. Inhlangano Ahmed Kathrada ibambe inkonzo yokukhumbula uPravin Gordhan namhlanje. Lenhlangano izwakalise ukuphoxeka kwayo okukhulu ngabantu abachaza uGordhan njengomuntu olahlekise elakuleli emva kokushona kwakhe. Alongside the outpouring of grief, sympathy, well wishes and tributes for Pravin Gordhan, there have been vitriolic voices, especially on social media platforms, seeking to diminish his contributions to this country and its people. Lenhlangano ibonge yanconcoze eqenjini ANC nakunobhala jikelele wayo ufikile Mbalula ngokumela uGordhan noma engasekho yena eyinkulumo engezinhle ngaye. Comrade SG, over to you. You've been a pillar of strength in this period to the family and to wider society. Your tweets have certainly helped push back on this vile narrative that has come about, and we are happy. Senjalo uMbalula behambele lenkonzo uthe uzokhunjulelwa imisebenzi yakhe emihle uGordhan. Today we pay tribute to one of our own, Comrade Pravin Gordhan, a fearless and a gallant revolutionary of our movement who dedicated his life to the service of the people. Gordhan ubesedle anhlamvana iminyaka engama-75 njengoba edlule emhlabeni nje mhla zi-13 kwephezulu. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Uma ngabe sibuyela odabeni oluphambili sibike ukuthi uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi bonke abantu abebevaleleke emgwaqeni uthela wayeka uEntry kusukela ngolwesihlanu sebedakuliwe. Kuphangala lo wesifazana oyedwa ngenxa yokuqhuqwa amakhaza. Isimo sezulu esingesihle siholele ekukhithikeni kweqhwa emgwaqeni uthela wayeka uEntry wase uyavalwa lo mgwaqo. Nakuba ingxenye lo mgwaqo kisivuliwe kodwa imoto eyishiwe abanikazi bazo kanye namaloli kubanga isiminyaminya eFundrans Pass phakathi kwesifundazwe iKwaZulu-Natal neFree State. Abadidiyeli bohlelo sebelihlanganisile lolu daba nalo. Like the Red Cross and Al Imdad Foundation are providing sandwiches, water and hot meal to stranded motorists. Provincial agencies including SASSA, DSD and disaster management are on alert to expedite the profiling of affected families and offer immediate relief. Additional social workers are ready to deliver social support, social welfare services, and child protection services. Both ESCOM and Municipal Electrical Department are mobilized to power restoration efforts, while the NTC3 is responding to snow-related incidents. Kusenjalo bathole bephephile abafundi kanye nothisha basesikoleni samabanga aphansi iqwabi kumasipala eMaluti ebebevaleleke eqhweni ngesikhathi bevakashele eThekwini. Owengamele zokubusa ngokubambisana indaba zomdabu kanye nokuhlaliswa kwabantu eFree State uSaki Mkwena uthi ke ibhasi abebehamba ngalo abafundi belivaleleke ngenxa yeqhwa esifundazweni eFree State. Mkwena uqinisekisile ukuthi abafundi baphephile futhi waqinisekisa ukuthi waqinisekisa abazali ukuthi bonke abafundi banakekelwa odokotela. Mbukile sathi iqhwe itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. When it's cold like this, people don't come even in town. People, they are scared to come out of the car. Iqeqebana labesilisa bangena amakhaya abahlala eduze komfudlana iPenina Park esifundazweni eLimpopo nabaphila ngokucela ukudla ebantwini bacela ukusizwa ngendawo yokufihla ikhanda kulamakhaza ashubisa umkantla. Asikubini sikwamukele uma busanda ukungena udabeni oluphambili besibike ukuthi
Uhulumeni waKwaZulu-Natal uthi bonke abagibeli abebevalelwe yiqhwa emgwaqeni we-N3 kusukela ngoLwesihlanu sebehlengiwe kushona umuntu oyedwa ngenxa yokungenwa amakhaza kakhulu. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo lezi ndaba. Njengoba amakhaza ebuza nje ukuthi ngubonga ke ingxenye eziningi zesifundazwe eLimpopo khona isifundazwe eLimpopo sibala nezinye izifundazwe ezihlaselwa amakhaza ashubisa umkantja eziphathimandla zeluleke laba abaqhuqwa amakhaza ukuthi bazama ukuyigcina befudumele futhi bahlale endlini kuneqeqebana ke labesilisa elingenamakhaya elihlala eduze komfundlana iPenina Park nebaphila ngokukhangeza ebantwini bafuna ke okuya ngasethunjini. Ayaqhubeka nokwehla amazinga okushisa ezweni abanye abantu abangenamakhaya ePolokwane bathi bahlukumezeka njengoba bengenazo izindawo zokufihla ikhanda. Iqeqebane labesilisa abangenamakhaya bahlala eduze komfudlana iPenina Park bathi abanakho ukudla njengoba beziphilisa ngokucela ukudla ebantwini abadlulayo baphinde babase nomlilo ukuze bafudumale. Kuyabanda kakhulu sizama ngokusemandleni ethu ukufudumala njengoba singaphansi kweblog nokho ke sinethemba ukuthi sizovela isixazululo okwamanje siphephile. Ngaphesheya komgwaqo owesifazana oneminyaka engama-55 ubudala naye akanakhaya. Uthi isimo sezulu esibandayo senze isimo sakhe sempilo saba sibi kakhulu. Ngicela usizo kumsamari olungileyo ngoba kubanda kakhulu angikwazi nokuhamba kahle ngizwa ubuhlungu obukhulu. Enkabeni yesifunda samabhizinisi laba besilisa abangenamakhaya bakhala ngokuthi isimo sokubanda sibe nomthelela omubi kubo sanciphisa namathemba abo ukuthola usizo ebantwini abadlulayo. To eat for us we have to like wash cars, do something for us. So when it's cold like this, people don't come even in town. People they are scared to come out of the car. Abangenamakhaya sebecela usizo kumasipala ukuthi ubasize ngezindawo zokukhoselisa amakhanda kulesimo samakhaza akhungethe izwe. Izakhamuzi zasePort Alfred Eastern Cape inikele emgwaqeni zamashele station samaphoyisa sendawo njengoba behambise uhlelo lwezikhalo zikhala ngokwanda kwezigameko zodlamelo yemini nezobulili lokho kulandela ukutholakala kwamathambo abantu atholwa amaphoyisa ngasemfuleni kuwe ePort Alfred. Umphakathi wakulendawo unikele istation samaphoyisa endaweni uphikisana nodlame olweyamene nobulili. Kubikwa ukuthi amathambo atholakale ngemuva kokuthi owesifazane ebike icala lokudlwengula elenzeke eminyakeni eyisikhombisa edlule lapho yena nomzala wakhe uphelokazi Gyongwane owabeni iminyaka eyi13 ubudala badlwengulwa. Lokhu wenthatha wafuna ulala nampatha ndavuma ke ngoku ndiyemka kusasa lagoduka later again ndadibana nalomntana ndamxelela uba andiyithandanga laa nto yenzekileyo because lo bhuti befuna ulala nam yena uyoyigqwetha pha uthi ndithi mna bandireyphile so ke wababhuti basithatha basisa kulo mfula phaa kule ndlu hlala omnye lo basikhululisa phaa basibetha qoka busibetha ke ngoku wasithatha wasisa konye umfula ngabo ngasematyholweni ngasembaneni phaa bafika bamkrwitsha ngentambo lo bhuti yena thatha imela wamhlaba ke ngoku wasoleka wamthatha bamfaka phakathi edreyini ke sabuya uphuncuka kwam ke ndabuya ndaxelela umama lo mntana akandibhiliva wathi umntana ke umkene drug uyophangela. Izinhlaka zomphakathi ezahlukene eziphume ngobuningi bazo ukuzokeseka le mashi kanye nokufaka ingcindezi emaphoyiseni. So njengoba silapha nje sizokucela lonto ukuthi makwenze ubulungisa lo mntana was only 13 akunawuhlala 7 years umzali engamazi ba umntwana wakhe uphina kodwa wayexelela uba umntwana wakhe ubulewe wasonga isandla. Okwamanje akaboshwa umuntu ngalesigameko kanti amaphoyisa abize ongoti base-Western Cape ukuba basize ekuhloleni ulibofuzo. Umphakathi waseMokopane Limpopo ubhekene nenkinga yokwentuleka kwamanzi. Iphathimandla zithi le nkinga ibangwa uhlelo lokulungisa inqala sizinda olungakaphothulwa.
Ipayipi elisabalalisa amanzi laqhuma nokudala kube nezingqinamba ezakhamuzini zaseMagwerileng. Le ndawo ithi isihlangabezane nezingqinamba zokuhlinzekwa kwezidingo iminyaka edlule kwemihlanu manje. Leli payipi bekulindeleke ukuthi kube yilo elilungisa inkinga yamanzi. Izakhamuzi zithi kade kwasa zikhala ngokuntuleka kwamanzi, izikhalo zazo zishaywa indiva. Kafushane uthi soloku saqala ukuhlala lapha sinenkinga yamanzi. Abanye sebeze bahamba la ngenxa yalenkinga. Siphila kanzima. Asinawo amanzi asikwazi ngisho ukuflasha endlini zangasese. Mina sengathatha umhlala phansi angisebenzi. Lenkinga ngibhekana nayo zonke izinsuku. Umasipala usutshenwe kaningi ngezinkinga zokugqoza kwamanzi kodwa izakhamuzi zithi ziyazitshwa. We've been telling the municipality, from the manager of technical services, the chairperson of portfolio committee, and everyone. The councillors are doing whatever they can in order that the municipality must know that we are not having water. Kusenjalo umasipala uthi amathanga amanzi ayathunyelwa emphakathini ukuze esize okwesikhashana. During the week there was a water closure to Magwerileng B, not only Magwerileng area, where this where this pipe supply water to the residents. So the technicians have been on site. We have sent some of the spares to engineering. Kanti ke enye inkinga lezakhamuzi ezibhekene nayo ukuchitheka kwendle kule ndawo. I can show many places where we still have sewer spillages, and we have been complaining about sewers more than 3 years back. Umasipala uthi uzoxoxisana nomphakathi mayelana nokulungiswa kwaleli payipi. Sekuboshwe ikhule imbili okukholakala ukuthi ingabaqondisi kwenye inkampani esikhukhuni esifundazweni iLimpopo emva kokutholakala kwazo nokungamagugu ambiwe imayini okulinganiselwe emalini engafinyelela ku20 million wamarandi. Ukuhweba ngokungekho emthethweni ngohlobo olumbiwa phansi lweChrome kanye nokumbiwa kwayo ngokungemthetho ngokunye bobugebengu obudlange kakhulu kule ndawo esikhukhuni. Lo mthamo weChrome olinganiselwa ukuthi ungathengiswa ngenani elingafinyela ku20 million wamarandi utholakale ngaphakathi endaweni yezikhulu ezimbili eziboshwe ngamaHawks uGary kanye noJustin Mitchell okunezinsolo eziqinile phezulu kwabo zokuthi bayingxenye kulabo abaqhuba ubugebengu bokushushumbisa ngeChrome. Isikhungo esicwaninga ngezobugebengu siqagula ukuthi enye izindlela engadambisa lobugebengu bokumbiwa ngokungemthetho ukushaqwa kwalabo abaphezulu ezikhundleni ngaphandle nje kokuboshwa kwabasuke betholakale emgodini. We're looking here at transnational organized crime syndicates. They are the guys that are making the big money. We see that the syndicates have to compromise state actors in order to protect them and also to facilitate their operations. Esigodini kwaMaruga iningi lamabhizinisi enza inzuzo kule ndawo aya ngokuwa kancane kancane. Iningi labantu lapha seliziphilisa ngokugubha izimayini ngendlela engekho emthethweni. Inhlangano ebhekele amabhizinisi asacathula kulomphakathi ithi ibhokile ububha kulesi sigodi sakwaMaruga. The economy here is down. Shops are closed now. People are now stealing. We just want the licenses, even if it's just permits. And those permits, I want to put it clear, if they give us those permits, they are going to be regulated. It's not for the sake of saying we get permits. We know people die when they mine illegally. Ukwenyuka kwezinga lokumbiwa ngokungemthetho kwamagugu ohlobo lweChrome esikhukhuni sekuholele ekutheni uhulumeni ajube ithimba lamasosha ukuqapha isimo sobugebengu bokugubha ngokungemthetho.
Bukeleza kuqa lapho ebesikuphathele zona nakusasa kobe kugiyathina ngolwimi lwesiZulu usale kahle.